Ladies and gentlemen, manene namanenekazi sanibonani, siyanibingelela sinamukele futhi kwenye yama-episode ohlelo oluthandayo uStar wami right here on a favorite channel uMjolo Show. Ungakhohlwa ukwenza izinto ezintathu eziqala le show ukuthi subscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona i-channel yakho uMjolo Show. Uyazi ukuthi mhlawumbe uneyinkinga nawe ezicishe yifane, umuntu wakho uyazi ujola nobani and ufuna ukuza la uzomveza ukuthi njengoba beyitshela ukuthi awazi uyazi ukuthi benzani. Email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ngingudlala Matifana and I'm the next biggest thing in South Africa. Uyazi-ke sesihleli phansi manje sokhuluma zona lezi ndaba ufuna ukuzazi eziningi ezihlukahlukene ezenzeka emphakathini nase-South Africa iyonke jikelele. Celeni kwami nginomfowethu kunaye njengamanje esizokhuluma naye namhlanje sibone ukuthi ngabe yena uyamazi uStar wakhe uneshow engakanani ukuthi uStar wakhe ngempela. Kuningi esizokwazi ukuthi siku-unveil kwi-episode yanamhlanje. Mntakababa uyaphila qha? Siyaphila njani? Ngiyaphila mfethu. Siyajabula ukuthi usivakashele uzokhuluma nathi indaba yakho. But before singene nje odabeni lakho, asiqale ekuqaleni mfethu uzazise kumbukelo ekhaya sinoba namhlanje. Usandile wakalithuli. Ohlala endaweni yaseLovu. Yeah. Siyajabula mfethu. Ngikhulela khona isikhathi eside. Yes. Siyajabula kakhulu mfethu ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni. Ngiyazi ukuthi njengobula akumnandanga. Ufanda uthile njengoba ufanda uthile uthi awuzosixoxela ukuthi sikhiphani mhlambe ku relationship okuyona noma umjolweni okuyona. Yini ekubeka la namhlanje mfethu? Ngona udaba olunzima ngempela ngoba nami uqale kwangithatha isibindi ukuthi ngiqale ngibhale ngikwazi ukuzobika ngayo lo daba. Kahle kahle into engiphethe kabi umama wasendlini. Kahle kahle unkosikazi wami. Okay. Bese sinesikhathi eside sibambisene naye. Ngangokuba bese ngizaqala nokumlobola. Ukumlobola kwami kwase kuba khona izinto ezihamba zihambe zigcina zimphoqa ukuthi singabi ndawonye. Okay. Yeah. All right. Unonkosikazi manje mfethu ulobolile, so njengoba ulobolile sekunezinto affect relationship yenu. Yini le affect relationship yakho nomama? Kahle kahle kuqale kwabantu abadala. Kube ngathi uhlusha abantu abadala. Okay. Nakuba manje ke sekudluleleke sekukhona nokunye okungaphezulu esekwenzeka ekuzameni salungiselwe abantu abadala. What do you mean most uhlushwa abantu abadala? Ngenze ukuthi izinto zedlozi noma mhlawumbe ukhuluma ngabantu abadala bakube ekhaya. Ngicela ukuqala indaba yami ngiqale phansi nginginabele yona. Okay. Nakuba ngeke ngize ngibe nesikhathi ngithatha isikhathi eside kodwa ngizothi nje ukukhela ngaphezulu. Lento iqale kanje. Kahle kahle mina nomama bese sikhokhelene kuukonthi bengakaqedi ukumkhokhela. Benokuthi ebusuku ahlushwe amaphupho athize. Yeah. Sithi mangabe siya ebantwini ababonayo. Sifike kuthiwe kunento ekumele ayilungise iyakubo. Okay. Kahle kahle umuntu onabantu abadala udinga ukuthi ahambe ayothwasa. Angithi uyayibona. Ngiyakuthola mfethu. Shuthi lento le kwayinto saqala sangayinaka khona la ekhaya. Kwagcina seyihamba imhlupha seyim-affecta ngendlela yokuthi usenokuthi melele akhulume izinto angazizwa ebusuku. Uthola ukuthi mangabe mina mhlambe ngimthinta ngimnyakazisa ngimvusa. Uthola ukuthi leyo nto leyo yena akayazi. Bese ngimtshela mina ukuthi ebusuku bekade ukhuluma kanje. Futhi nakhona ukuthi leyo engisuke ngikhuluma yena into nje so angayazi. So lento kahle kahle kwayimina bese ingihlupha. Ngoba kwenzeka into umnikazi wayo akayazi. Angithi uyayibona leyo nto bafo. So ngase sisuggesta indlela yokuthi asizakale egcineni ukuze sikwazi ukuthi phela siqhubeke nomuzi wethu sinake izinto ezihlangene nomuzi wethu sikwazi ukuya phambili. Njengomuntu osomkhokhela. Yebo. Sahamba lento le yani nokumqinisa. Sagcina sekufika esigabeni sokuthi fanele aphume aye enyangeni le aboniswa kuyona ukuthi fanele aphume aye kuleyo muzi lo. Oh, kwahamba emaphupheni akhe nasento ayikhulumayo waboniswa. Yeah. Okay. Umuzi aboniswa wona wathi yena usenkandla. Mina ngase ngibuka kuyi-risk ukuthi ngimthathe ngimise enkandla kubeni leyo ndawo angiyazi. Kungenzeka ngimthathe ngimise kuleyo ndawo kanti nakhona lapho ngicina sengibhekana nenkinga yokuthini yokuthi mhlambe ugcine uyalahleka noma kwenzeka something embi ngoba ezinye zezinyanga mhlambe kwesinye isikhathi
azenzi umsebenzi oqondile. Abantu bayantshontsha kwesinye isikhathi, abanye badayisa nangemizimba yabantu nayo yonke into. So ngase mina ngikhetha ukuthi ngimise emntini engimthembayo, engithi ngiyamazi ngiyamthemba. Ngase ngimisa kephi ngamthatha ngamisa ngamaphumulo. Emntwini vele esikhule ekhaya simsebenzisa, siyazi vele ukuthi hayi umuntu obebasiza kakhulu abantu nasekukhuleni kwethu. Okay, ngicela nje ukungena emlomeni mfethu. Uveza ukuthi umthatha wamusa kumuntu ebenimsebenzisa ekhaya. Beyinjani ke relationship yakho nalomuntu ngoba uyasho ukuthi bekumuntu obumthembile. Shuthi umuntu nje kade ne right engena inkinga wazi ukuthi noma athi uphethe ikhanda uyahamba uyakuyena. Nakuba ke mina ngasikhathi ngibengakakhulu ngekabhekana nalezo inkinga. Kodwa abantu abadala basekhaya mangabe bexoxa esikhulele kubona bekumuntu abamthembayo. Ngase ngikhula naleyo nkolelo ke mina. Kwaba into kanjalo. Okay. Ngase ngithi hayi ngoba nako nami ngikhulile ngimngaka nje akashone khona. Endaweni engiyazi mekuthiwa kuyenza ngolunye usuku vele inkinga ngazi ngizoya khona. Imali meshona khona lapha ushona as if uyolashwa something noma useyothwasa ke lokuthwasa kumele akuthwase ke manje. Kahle lento yakhe behambisana nokuthini udinga ukuthi file athwase afuma idlozi. Yabo. Naye ngicela mhlawumbe ekhambeni lesikhathi umuntu uzosebenza kabi kodwa ngeke ngazi ke kahle. Yeah. Okay. Usehambile ke manje wafika wathwasa uyamsupport as umama ezikhiphana. Ekuqaleni kwakhe ngingathini kube khona angithi umuntu mayefika ezothwasa baye babe ngendlela ukuthi awumhambisi imali kube khona lokho okuncane mhlawumbe ukukhiphayo nami nakuba izinyanga ke noma mhlawumbe izangoma zingalikhiphi igama ukuthi kube into engakanani base ngifaka lokhu enganginamandla akho ngoba lento yasingihluphile ngendlela yokuthi ayisabekezeleki ngathi ayikhiphe lokho okukhona kube kuqhubeka. Yabo. Sure. Always ufound ukuthi ekuhambeni kwesikhathi ngigcina sengingasakwazi ukuthi ngivunyelwe ukuthi ngimbone umama. Indaba iqale lapho. Imaki umama usentwaseni. Yeah. Usefikile manje entwasweni wathwasa uyikhiphile into encane yokuthi aqhubeke. Yeah, ngoba phela ngeke bawuqala umsebenzi kungakhipha ngalutho. Okay. Manje yini sekuthiwa kungamboni unkosikazi wakho manje because umuntu wakho lo and uveza ukuthi lo muntu ubumthemba. Kuthiwa yini isizathu sokuthi ungamboni wena umfazi wakho? Ikhona ke la ngiqale khona ukudideka ngoba ngithembe ngithi ngiyabuzisisa kahle kwathi hayi angeke ngikwazi ukumbona ngoba kwayimina angikho clean ngingcolile. Hawu awukho clean ndlelani? Angeke ngazi ke lapho ke ngoba kahle lo muntu lo kahle lo baba lo ubaba wakadludla lokuyena osiza umama wathi kwayimina ngidingwa ukuthi kube khona izinto engizenzayo ukuze ngibe clean kodwa noma engakuchazanga ngake yena owayemuntu oyazi iprocess ukuthi ihamba kanjani. Manje so utholakele phela uthi ungcolile ayikho indlela mhlawumbe yokuthi ke cause uyinyanga akuclean nawe uqhubeka ubona umama. Ilokho kangakuvezanga kwangidida nami wangicela sekungidida ikhanda. Ekuhambeni kwesikhathi ke umama ngithi eqaleni ube nakho ukuthi mhlawumbe antshontshe. Mhlambe afone aphose ucingo kumina hayi ke manje ke akasavumelekile ukuyibona ukuthi angifonele nokuba mhlambe sikwazi ukuthi sikhulumeke ucingweni angisacommunicate naye. Ngathi mina ngithi ngikhuluma naye ubaba uDludla lokhu yena umsizayo ugobele ukuthi at least ngiveleke ngimbone ukuthi umama uqhubeka kanjani ngoba kahle ekuhambeni kwezinto kade bezenza ngendlela yokuthi amthwasisi bese fana ngabe isikhathi sesishayile kahle fana ngabe useyiphumile wabuyela ngasekhaya kwa ukuthi amandla yashoda ngoba nathi sinami la engihlala noma la kwami engihlala khona angiyena umuntu omngahle ukuthi mekuthiwa nazi isikhathi ehlanganisayo ngoba nazi nezingane zisuke zikhona la kwesinye isikhathi okuningi bese ngiyibambela nje yabo. So umama kumele ngabe kade aphume entwaseni but amandla akho iwona sambambile short nakuba ngithi ngiyazama ukuqokelelwa engiqokelelayo qhamuka okunye okuseceleni. Okay, now singena kanjani ke thina as uStar wami la because ngizwa mawukhuluma sakhulume ngenyanga ngomfazi wakho nawe. Yeah. Indaba iqale la sengisola ukuthi inyanga inokunye okungaphezulu kokuthi iyamsiza ngokuthi alungise into yakhe eyihlusi ngoba sikhuluma nje kuyimanje umama uzithwele kanjani ningabonani
nayo into engididayo. So mina okwami ukuthi ngithole iqiniso ukuthi njobe ezithwele noma mina ngokwami ukubona nondlela okwenzeka ngayo inyanga ekhombisa ngayo iyaveza ukuthinini uyena ubese thinta umama ngoba eqaleni wakhuluma ngokuthi ngiyakwazi ukumdedela mina ngingakamnikezi into yakhe imfanele efana ngabe iyenziwa ngithi kunomcimbi oyenziwa mangabe umuntu esekhishwa esenikezwe lezi zinto zakhe zokuthi mhlawumbe sezoba isangoma nani into kanjalo. Okay, ngisele somewhere ukuthi uthe anibonani nomama at the same time ukhulelwe uyithola phi yonke le information? Okay, ungahle uzukhale bafa. Ekuqaleni kwami ukusola kunomfowethu engizwana naye nakube engakuvezanga yena ukuthi uze ngokwenzani wafika njengomuntu naye odinga usizo kuyona inyanga kanti ngase mina ngifisa ukuthi afike angibhekele umama ukuthi umuntu okanjani ngoba vele izinsolo lezi mina benginazo yinto vele naye umfowethu afike wayibona lapha phambili. Mawuthi kunomfowenu ozana naye uhambile wayohlola noma kusho wena ukuthi akahlole? Kahle ubedinga umuntu azohlula kuyena ngase ngithi akahambe aye khona lapha nakhona angithi lo muntu lo umuntu engimthembayo manje kunokudisappointeka ekutheni kube nezinsolo ezithile ukuthola some information kwenze kanjalo. Okay, uma ngabe nikhuluma ke nenyanga njengamanje because wathi connection yakho nomama isiqashulile uthi ngabi khona iyona usakhuluma naye inyanga? Kuyenzeka ngikhulume naye kodwa isikhathi esiningi uma ngabe ngithi ngizama ukukhulumisana naye ucingela makalibambe. Iyona into eyenze waziwezwalana ke manje. Ikhona ke manje ngoba i-connection yakho nomama isekho kwenzakalani? Blockiwe efonini noma inamba kamama isangene at all? Inamba kamama ayisangeni. Kahle ngathi nje indaba yokucinga ngazi noma usana noma akasenalo yini ngoba ngichazelwanga. Yani no mfethu asingayidonsisi sicela nje ungiboleke inamba ya inyanga sibone ukuthi sizokwazi nokuthi siyithole nanokuthi angeke yena mhlambe kube khona okuqhamukayo mfethu mothi umuntu wakho ukhulelwe lento ukuthi ngiphathe kabuhlungu mfethu and lo muntu lo bengimthemba kakhulu ngicela ungibhekelela nakhe bafa. Okay mfethu yabona ke indaba yenyanga kaze kanzima mfethu ngiyabonga. Ngicela ungifakele lawa ama-headphones sibone ukuthi kuhamba kanjani yo. Cishe libambe kuwena ucingo ngoba inamba ngayazi. Ungathi mafishane lawa ama-headphones ngakuwena mfethu ngicela senze kanje. Because ngiyabona ukuthi ungathi uyagoba. Mhlawumbe kuzoba ngcono this way. Kusafana? Akungcolwana. Hayi naso ke mfethu. Hayi khulileka mfethu lapho ushiye kanjalo ngizo ya. Sibona ukuthi khona nokwenzakalani. Ngenyusela ivolume size ukuthi uzoyibamba nayo. Okringa. Uyizwa kahle mfethu? Yeah, iyazwakala. Mhlawumbe ubhizi inyanga. Thokoza gogo. Thokoza ma kunjani? Uphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMatifana la kuMjolo Show. Ngicela ukubuza ukuthi ngamthola ubaba uDlodla. Bekusakhona busy ngakho kodwa kuyaphuthuma mhlawumbe? Ya kuyaphuthuma nje isikhashana nje esincane mhlawumbe engidinga yena mhlawumbe noma 5 to 10 minutes. Oh okay baba ngicela ungibambele kancane ngizama ukusondela ngakumkhulu. Okay, all right.
Sibona ukuthi uyatholakala nomkhulu busy. Simlinda. Busy nabantu lapho mkhulu. Hayi. Ngicela ubambe kancane. Ngiyacela ngisondelele kuyena. Okay, ayikho inkinga ma. Ake silinde sibone ukuthi kuzohamba kanjani ish. Kubi. Shubile. Hello. Baba kunjani? Sikhona emakhosini ninjani nina? Siyaphila, ubaba uDludlu engikhuluma naye angani? Yebo yena, cela umhambela kancane nje ungadina umntaka baba. Wadina nakhehla lami. Okay ba. Uzogquma la, uphalaze la. Akubongwa. Mayibona uzengaza ukubamba nalocingo. Yebo ndoda. Yebo baba. Siyaphila khehla lami ninjani nina? Siyaphila, uMatifano okhuluma naye baba. Ubani engikhuluma naye khehla lami? uMatifana sila kwi-production yomjolo show. Oh, ngiyajola lapho yebo. Not really. Yebo khehla. Not really. Ungixolele khehla lami umoya phezulu ngisebenza nje ngibhizi kumatasa. Mfethu, angingadli isikhathi sakhe yabo, angivele ngihlala odabeni. Ngikufonela ngoba la nginomvokal Thuli, yabo. Kunonkosikazi wakhe olapho mamhlobo. Manake bhuti, mana khehla lami. Unobani? Ngino babulithuli mfethu. Ubaba uLithuli. Yebo. Uhlala wapho ubaba uLithuli. Waselo. Okumnendawo. Waselovu mfethu. Oh. Ngiyambona. Yeah. Uyambona? Yebo khehla lami. Ne ukhala ngokuthi kunomama wasekhaya lapho, so njengoba umama wasekhaya engalapho nje wahambe yothwasa but akasabuyi manje ngoba amandla ubengenawo. Kodwa engingabe nawo amandla usethola ukuthi wena futhi usuphinde walala nomama wakhe ngoba kuyimanje ukhulele. Awu. Uphi yena? Nangu khona la uyakuzwa njengoba ukhuluma nje. Mvokal Thuli khuluma naye uyakuzwa. Ya ngikhona. Uyaphila yebo khehla. Wedludla. Yebo khehla lami. Wedludla wena wenziwa yini ukuthi sifike sivumelane kahle ukuthi unkosikazi wami uzomsiza suke yaba wena umsiza ngokungaphezulu? Khehla lami kukhona la engakuqondi khona kahle khona uthi umphindele inkulumo khehla. Ngithi mina wenziwa yini ukuthi uma ngabe mina ngithi mina umama akeza azothola usizo lapho kuwena wena bese ufika somsiza ongaphezulu ukhulele umkami lapho awuthula usho lokhu ungivala uthi angingamboni umama kanti wena uyazi ukuthi khona okwenzayo ngaphezulu. Mama khehla ngathi mina kuwena ungcolile yakho ukuthatha ungcolile nginikeza izinto ngithamba ogeza ngazo before ubone umkakho ngokwenza lokho ngingcole endlelani ngoba phela vele nakho lapho uthi awukhupha lo bugebengu babo. Ngiphendula umbuzo khehla ngithi mina wakwenza yini lokho? Wakusho vele ukusho kwakhona la umakhathakhatha onginikeza wona ngaze ngiyisebenzisele yonto mina. Wawungayisebenzisa kanjani into vele umuntu wayekelani ngangizokuvumela kanjani uzobona umkakho la azothwasa khona usibeni ungcolile ungiletha amabhadi emzini wami unamanga unamanga anginjalo wena kahle into kade uyifihla la ufihla lokungcola okwenzayo kokulala namathwasa udla abafazi babantu. Wekhehla lami funa ukuthi ungizwe kahle ungizwisise. Yabona uma ulokhu uphusha lokho ukuthi mina ngadla umkakho ngamuzwa umkakho kanti awumdlanga ngoba phela vele wami into eziqiniso le ngizwe kahle khehla. Wena ngizokwenzela nje umzekelo nje wena uma kuthiwa ukhanda imoto ungayihambisa imoto ungayidrayivile. Oh kahle akuyona ke imoto le ungaloke kufa akuyona ke imoto uyadelela lo muntu udla abafazi babantu masubabiza kushuthi yonto yenza ukona wonke amathwasa afika aze lapho kweni. Lalela weStiff wekhehla lami lalela la mina into ngangenzela ukuthi ngibone ukuthi uyenza yini lento abe iyalunga lento abeyizelela ilunga empedeni. Lalela wekhehla lami lalela la
okunye kufanele ukutshela uzwe kahle wena ubona ukuthi umkakho ubedlani udle ubani noma ubuzongipha umfazi Hawu iminyaka emingaka senami ukuthi udlani mana ke lokho okuncane uthi angikhiphe ukuze uqala iprocess kanti kwako okwani kona lesi sikhathi esingaka umucabanga lokho ngabe kusakhona cha Okay, ngicela ukungena ke laba abudluli. Njengamanje ulithula kanawo amandla okukhipha unkosikazi wakhe. Ulithatha phi igunya lokuthi awukahle ukuzamula la uzamula amanyala. ubolile lo muntu Uzamula amanyala ngikhuluma nawe lokho uzamula la. wena kuzela Hayi ngeke ukuthi wrong lento oyenzayo. Ngikhuluma nawe la lokuze uyinyanga ngempela noma uyi fake nyanga wena. Wonke amathwasa afika lapho ufika ulale nawo. Ukubona ukuthi ngenyanga Ngiyafuna ukuthi ngenyanga ungamane ungikhombise uzongenzani. Uzongenzani. Ungangizami kwanwami. Umncane kule ndima le. Mfethu umdleleni umfazi womuntu. Ngithi mina ungangizami. Ngikhathele futhi ukukhuluma nawe. Yabo ngoba ayikho into esile ngizoyikhuluma nawe. Cela ukunikezela uMamhlongo ucingo ngikhulule naye. Mana ke qala ngifuna nikuphi nina la nikhona Ngisethe kuyini mina mfethu. Ushuthi ngoma TV. Ngoma TV. Lento le iya record ibuka abantu lo lamanyalo wenzayo. Yabo leyo TV. Yeke kumthemba abantu babalo ngoba phela sikhule yonke into esazi ukuthi December ufuna ukubona ukuhlenya kwami ngizophahla manje ufuna ukubona amandla uzongenzani kuyimanje umlaphile umama noma umdlile kuphela unesibindi umudlaza akhulelwe madoda khulumani nabajephula abakhulu lo muntu lona mfethu asidlali lana mfethu asidlali yazi wemkhulu wematifana ngwakaba isibongo sithini isibongo sakho wena umatifana ngiyakutshela nje wena uthini isibongo sakho ngiyabuza ngidlali la uzosenzani isibongo sami ufuna ukusibiza emthini yakho lengaseli vele ngifuna ukushanga ngezulu ukushakaza kwanayo luthuli baza abafazi babantu egcineni bese kuyibona bafuna ukulwa ngifuna uMamhlongo njengamanje unganginika uMamhlongo ume ngizombiza uphumile la ngiyabhizi la ngiyasebenza ngimoshela isikhathi ngizongikhuluma banesibindi nalabo bantu abeza kwena udla amafazi abantu bangaka abafazi babantu sobadleli awuhlangana lokho wena ayikho into ekuhlanganisa nalokho uma ufuna ubabona woza la kumina ubona ukuthi ulibangaka abafazi njengibadleli mfethu yazi mina mfethu uyanyanyisa manje uyanyanyisa wena unyanyiswa yithina kube kuwena wenza amanyala ngiyafisa ukubona ngibona uyihlo ngibona unyoko ube nesibindi sokuzongifonela ungitshela ukuthi ngidla abafazi babantu yebo mangikwenza wena ungenaphi wena ngingena ekutheni umfazi womuntu and uthatha iadvantage bekumele uzomsiza wena wabona iadvantage yokuthi imudle yabo because I am certain ukuthi bekungekho ma feelings lapha akakaze kuthanda lo muntu ngeke ngikhuze kubheda Ngicela ungibizele uThwasa Mhlongo lapho ungibizele uThwasa Mhlongo ngiyaphuthuma lali ucingo lwakhe wena kufana wena ungiboni kahle kahle nonke futhi nolithuli akangiboni ushula yini ukuzohlala phansi kwami ngizohlala kanjani phansi nawe wena ukuthi wangivala wathi angingezi kwakho ngazohlala kanjani phansi nawe wangivala wena wathi angingezi kwakho wathatha imithi yami wayenzani imithi yami ngoba phela manje angijabona ukuthi akuzeki kimi usugijimela ukuthi kuma TV manje hayi inkinga la mithongo nginikeza yona ngangingazi noma mhlambe uvala kona yini ukuthi ufuna ukudla kahle unkosikazi wami mina ngisithekile waze kanjani ukuthi umfazi wakho uyadliwa la ekhaya wazi kanjani lokho bakhona phela abantu bayakhuluma abantu bangena lapha bangaka baphuma kangaka bangena kangaka abantu lapha banginikeze yona wangazinga ngithi iyasebenza banginikeze yona usamgqokisa kodwa amabhayo uMamhlongo khona ekhulelwe noma swavele wamenza umfazi wakho wekhehla lami wekhehla awufunde ungihloniphe into amagama akho ngithe lethu uMamhlongo uphume kumini yini enzima la ngisambezile ubhizi ekhaya ngiyasebenza ngizongimoshela isikhathi ukube ngazaba ngibamba ngale phone le manje hayi awukwazi phela yazi ayikho into ayisebenzayo lo muntu ayikho into wena sok expose wena umama ngisho isikhathi ahamba ngaso ezosheshe abuye akabange sabuya ngimfuna umuzwa uthini mfethu khuluma le phone man mina usho yebo sawubona baba yebo kunjani ma
Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, ukhuluma noMatifana la kumjolo show. Angazi noma ngikhulunyisiswa nethwase right kodwa ngifuna umfazi kaLuthuli njengamanje. Yebo yena. uLuthuli nginaye lama and akekho happy. Inyanga yakho noma ugobela wakho umvalile ukuthi eze lapho. Wavala i-connection phakathi kwenu nobabili. Phithi uLuthuli mengabe ezama ukuthola i-information uthola ukuthi ukhulelwe. Wathumela umuntu wakhe ukuthi akeze lapho enze ngathi uzohlola so that azobona ukuthi izikhiphani. Angikhulumi nawe thula man gobela wamanga angikhulumi nawe ungenaphi lana wena. Ngikhuluma noMamhlongo yazi wena mfethu awuthula. Mamhlongo ukwazi ukusuka lapha eduze ungakwazi ukusuka. Madoda. Singakhuluma baba. Akaphuma uhleli la, akaphuma kanjawo. Ukwami la. Iqiniso ukuthi leyo nyanga ikumithisile mama. Yebo kunjalo. Wena. Kunjalo nje, kunjalo noma into ingenzekanga ngisafika ngoba phela mawufika uthi uzofuna usizo. Mawubona umuntu ukuthi uzokunikeza usizo, ungaphikisani nento akazokwenzisa yona. Ukuthi iyona noma iyona uyena osuke nolwazi yena umuntu osukenza khona impela hayi kunjalo nje khehla lami kunjalo. Anginyanyise mina ngiyanyanyise isukaphi yonke lento iqale kanjani sisi? Ukufika kwami nje ngafika kahle nginenkinga ngihamba nobaba kwami sizofuna usizo ubaba oyena umuntu yami before ngimdedele la ngifuna inkomo yami before ngimdedele la inkinga benginayo saqala nje kukahle kungathi hayi wenza izinto ngendlela kwaqala ke la kwaphuma khona ke esekumele kwenziwe ngenye indlela ebekade engicabanga ukuthi nobaba wakwami ubengayazi leyo ndlela bekumele kwenziwe ngayo. Indlela kanjani? Ngizongihlabalala. Indlela kanjani? Leyo ukuthi athi meyenza izinto sigcine sesisobabili endlini eyodwa. Nakhona kwabima ukuthi nginqabe ngoba kwafikhona la akhuluma khona ngesinye isikhathi kwakungazi ukuthi ubaba wami uyazi noma ngathi uthunyelwe uyena kodwa nje yayinaye phakathi uyena owayekhona kuleyo nkulumo ukuthi nje futhi kumele ngikwenze lokho ukuthi inyanga la umunye umbhema la lonkosikazi wakhe uqamba amanga lo nje waba namanga bayikho indoda engafuna ukuthi kulala unkosikazi wayo wena kwakufanele uzame indlela ukuthi nawe ubuze mina kuqala umfazi wakho lo ngamondli iminyaka besikhathi esingaka umondi ngithi phela wayesafuna usizo nje lapho kuwena wedinga usizo lapho kuwena wedinga usizo kuwena wena subona ukuthi uthola upheshonisa ukuthi ufanele umlali yini uthi uyayidla la ekhaya wena ubumdlisani wena ubukwazi ukumdlisa itotolozi njobe ekhulelwe nje yonto oxhoma ngayo leyo ukuthi umdlisile nokuthi uyangicasula lokuthi ubengondliwe wena umenzeni wena wangithi wena ulale naye wena wemfana ngithe ungafuni ukubona umhlaza bami ngamane ngikubone gede vele ubuhlaza baqala kwakona iyonto yenza umfazi wami iyonto yenza kubona amathwasa le ngifumtshela welithuli letha iPhone noma ungangimemeza kwaleyo nkomo vela ngibona ukuthi usazokwazi ukuqhubeka uyithole uzomthola yini umfazi wakho makunjalo uzomthola makunjalo kuzomela abuye phela ayikho indlela yokuthi abuye because vele uyafana nomuntu ongafana ukuthi useyikhokheliwe uyafana nomuntu ongamlapha ngodlale ngaye why ufuna inkomo udlale ngaye kwayiyona leyo ngane ufuna yonje uba ufuna yonje udludla noma wena sekumele ngenze ngiyangithi ukuthi ngithini kwena sekumele ngenze khehla lami manje wenzeni engathi ngivala ifoni awukahle ungibiza uyivalelani ifoni uyivalelani ubani ikhehla lakho ngikhehla lakho mina ikhehla lami hayibo ayikho into oyikhuzayo ngoba wena walala unkosikazi wami egcileni uzongifuna inkomo emva kwalokho kodwa ubuwazi ukuthi uwonile udla umfazi wami qeda uzofuna kukhokhe mina futhi mina ofuna uMamhlongo uzoza la kwami ngiyeza vele lapho ngiyeza ngizofika-ke mina ngizofika kungcono impela ngoba usulikhiphe negama ukuthi akusizoza-ke lapho uzosikhombisa-ke uLuthuli noma ungathi fuseke sizokhonjiswa okusalayo engikwazi uyivalelani ifoni
cela uboleka Walivala ifoni leli yangithi ikhehla uyamuzwa leli. ukuthi unjani ukuthi vele sho kwasekuqaleni lento yakhe ayivele injani kuwukuthi vele kwasekuqaleni into akayifunayo yena ukuthi alale nonkosikazi wami hayi ngoba nakuye enqaba ukuthi abuye kanti lento ngiyizamile kade ngiyizama ngithi mina hayi akukhulunyiswana okungcono kube khona indlela enye okuzokwenziwa ngayo ukuthi akwazi ukuthi umama okungcono abe ngasekhaya bengayivumi inhlobo Yazi ngathi thiwo wami umfazi. hey Mfethu ngiyathuthumela. I feel your pain. ngibona ngimngaka nje bafa hayi ngibona ngimngaka ngenxa ukuthi ngimngaka ehlile ngisho egazini Bafethu cela ni subscribe and like and share i-channel uMjolo Show.